awusona madoda umasho nemoria nje beyivela ibambe ngakho bafowethu u2 days benimshaqwani. Okay. Studio uthola ukuthi mhlawumbe ayizobela sisuke la ePortchester sike mhlawumbe today sirekhode mhlawumbe 5 to 6 songs bese siyahlukana ngoba nayi ngabe yami bidobhabi nami ngibe busy kanjalo. Ngiyahlanganiswa injalo manana bhuti. Hey. So njengoba nithi nithathe u3 months initially nanibheke ukwenza ingoma ezungakhi for the album and mhlambe zingakhi ezingazange ziphumelele ukuthi zibe kwi-album. There was a studio in after that one, we were like, I know where the synergy is the Maraculu. I shut down this one, and just make him have the summit of the DP. It came over the one time that no, my I just want to shine the alpha. You also, you couldn't get it wasn't getting like you, so the alpha. Yeah. Hayi bafowethu ayilana kuyasetshenzwa kudlalwa mos manje ke since iyagcina iphenduka ialbum kwaza kanjani ukuthi nino Duncan bafowethu ninganikeza uQuesta no KO amaverse kule ngoma zenu yini imbangela siyabhalana yawo akusabi into eyodwa manje kuyaxeka kancane. Yazi kodwa kwenza isenzo ngoba bengithi ngizobuza ukuthi uBeast walithola iverse kodwa akayenzanga ichorus yena. Ayakushope bantu but hey mayinjani iqhubekela phambili emnandi kakhulu. So njengoba kuzama Summer Awards yathathwa le ndebe siyibuyise ekhaya. No,